ningangena ikhona la emzini wami. Siqala la sekitchen lana. Ngala ikamero lelo lokuqala bengikhuluma ngalo. Size ngala ngani ngilandela i-dining room le esihlala kuyona. Ikamero lami lokuqala elesibili leli sorry elesibili leli. Lelamleli. Yaye ingeleli lesithathu. Ungandiphazamisa. Awena. Cela size ngala sizohlala ngicela nibuye nize ngala. Ningabambi lutho ngishilo ukuthi iphakathi zabizi. Yakho ngisho igceke la ekhaya. Seningeza nize ngala nizohlala phansi. Angishongo ukuthi hlalani phansi. Nisokupha nendawo ngempela nizongixaka kanje, nayindawo yokuhlala. Ngicela nisume nizohlala la. Madoda into zabelungu. Uyahlala uyasukumisa. Akuhlabi la. Akuhlabi hlala phansi. Wena nje mama uthena sihlale phansi. Yazi ngasenkingeni. Masicela nje nawe. Kasikuyini amankinga. Khona kuyindlu kuyinkinga kukodwa. Masofa magamu. Hayi. Kuyini khona lokho umuntu? Njengoba singenihlalisile la into engenilethe ngicela ungathinti. Ngicela ningilalele ukuze nizongizwa kahle. Ngifuna into ezogcina isenza singazwani. Njengamanje ngoba nila indlu le ngininike yona enizoqasha kuyona ngicathi niyangizwa. Ewe sisi. Sikumamele sikuva kabuhle. Right, into enginihlalisele la indlu senginitshengisile yonke. Into engizele njengamanje la kumina ukuthi nginitshela ukuthi ngiyanikeza indlu ngenyanga umuntu eyi1 uzokhokha 1.5. Una net deposit khona namhlanje. Akukhona emkhukwini la ngicathi ngizobe ngifike namakhalibhothi nizolala. Manje indlu yomyeni wami le. So nizongisiza ke nishaye imali yami. Ngicela uqale, ake ngiqale ngalo siqale. Mama ningachaza kunenkinga emna anganoma anganiboleka yini kumbe ifoni nifonela umama aniphosele imali. Mali ngoba nihambile bekunasimo saphenyana ekhaya nabuya neza ngaba nifuna imisebenzi. Kosikuyini? Uthosoyini manje ninephenyana unganiboleka amasibuko wakho. Awena. Umuya la. Kasuyenza Alright. Ngeke ngize ngikwazi ukulalela lesakho mina le mali nokufonela bekuthiwa usuka ekhaya wena uzohlala kuphi uzohlala emakhalibhothini ake ngibuyele kweni isitori sakho sazosilalela hlangisizwe ayikho into ozongichazela wena njengamanje ngizwe ngoba uyancika ufika nje usuyancika Master uzohlala phansi uma ngichaze idaba le mali ngisathuthwe lo mfana lo ophenyi. Hayi wena Master mina imali yami bebe sabasaza ngiphosele ekhaya manje bebengakangibhoseli mina ngisuka emaphandleni le kodwa ngilingiwe kule mathaneni into engwatholile baphethene nekhoma benithwala imithwalo nithi nizohlala yabona nje le story ngizele naso siyakhombisa ukuthi umkhaya ngifikelwa amafama kuloko angizukwazi ukunikelwa into uthe kumaphumulo mina imali yami ungayikhiphile ngiyayifuna ngizokuwena ithini yakho indaba Ngithende ukufonela ngisho usisi wami ndixeke ukuthi amabhokho afile. Bendinathemba wena ngokuthi ndizawuyenza lento ukuthi ndikusendele imali. Yo kaze nganyanya usukwini ngizelwe yini Kodwa ke imali yami bendiyimgcinisile kodwa mfowethu lo Kini ungayenzi amanga amaXhosa Master ungawakhola nanga umuntu othatha imali yakhe. imali yakho yenza ini? Nimiyazela phela ubhuti mina nimazi nihlanganeni nani lapha estopini ningena phela lapho mina. Lokumane bangani umsindo ke manje la kwamsengikhathele le nonsense yenu. Alright, ngifuna imikhala ngicela ngisize kanje. Ake ngithi mangibuya la. Ngifika imali yami isikhona. It's either nikhipha half noma ngiyilungisa indaba ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala abantu abangakhokhi mina. Ngisahluphekile oya. Mastende. Ngani ngibona ifoni ngifuna ukufonela mama ekhaya. bathe ngubani lapho igama bakubiza ngalo emakhaya. Ndoda nibuye kasi sidale khona la endawo. Ndoda bathi ibani igama lakho. Uyena ungibuze igama nawe ungibuze igama. Kanti ngizolenzani igama lami? Amkwazi ukuhlala namadoda emngawazi kahle. Mina elami imagama wanibiza Alibetinho ekhaya. Wena bakubiza bani? Ya nanzoka phendula Wena kakwenye ubamba inkopho uthi engwenye kwelele ngaleni ngwe. Imayi intoni ingwe. Na khona lento engake nomlomo ngakho. Ihlale emanzini. Kuyini lokho? Unkebe. Yini manje unkebe lo? Mina ngikhuluma ngengwenya, ihamba emanzini, idla abantu.
idlilwane inomlomo ongabi. Mina ndithetha ngenkebe. Idla abantu. Kuphela. Andikaze ndiyibone mina. Kana ukhuluma ngento ongayazi futhi. Oh hayi ke. Mina ke ngusomiso. Ngabantu angasemfana. Uphuma lezansi amaphumulo bala. Ngashiya inkomo. Awu! Awena. Ntoni lapho? Imngelo. Awena. Angimalanga bodi. Yemane ukuthi hey, yeke. Kasosomiso nazo ukuthi ngistar wani mos. Kaso wena nisomizi uyenzile kanjani? Amsakutholi kahle phela baba. Yini? Amsakuthi Akunga. bemthemboleka masubuko wakho but nimpetho Uzongithelela ngophenyane wena. Kusomiso. manje veze nephenye manje. Angathanga nje mfondini usomiso ndimbone TV. Usomiso ndimbonela kumakonibona kude nje. Engatha kanjanga nje usomiso. Ungathi mstabana angisakuthembi futhi. Utawuhlala nobani umile so. Akuthembi ndoda. Asumuntu makala nathi kumele afake pampers, afake jean, afake band la. Amphepha. Oh, kaso Yabona-ke. Incane exabanisa abantu. Ngithenga usomiso mina, hayi usomiso. Nginsizwa nsi, mina ngokunikeza zakho mina, ngikhombisa ukuthi nginsizwa mina. Wena-ke ubani wena? Deme. Mina bandibiza umajazi. Uqhamuka le eEastern Cape. Ndilapha nje. Impondo-ke lelo. Kasi kuyinhlobo yokuthi ithomuntu niyami yamurungu mwafanisi. Kasi nazothi ijazi ijaketi yamakhehla le emile so engaka. Lo umajazi lo oshawa umfazi. Wemajazi. Lada uthi intombi zakeni zima sisezuyithola amadoda ngapha zifone emakhaya. Ndingayazi wena lonto. Awena yima. Athi sis. Athi sis mefike lapha athi ufumene. Yes, sathi. Kokwa. Uthini? Ngisithola umuntu ozomthambisa uMaster. Amkhiphe into egcilela ekhaya. Kodwa ke ndibone ngathi mina nguwe lo ofana bomngeni. Ningafanelana. Wendoda. Wabo. Uyabona ndoda. Ibhokwe zami zazi kanje. Inye, zimbili, zintathu, zine. 1. Yo, kwenzakalani la endlini? Injani indlu yami nje? Indlu yami iyanuka, ingcolile. Iyaphunjela inkinga ibhekene nayo la. Buka bayaqhubeka, ngizongilalela. Kwenze njani? Yini engalunga Master kuneshangana? Awena. Ngamncengele ngami. Ukami nomastand wakho animzwanga anibingelela. Ukanganibingelelanga nimkhulumisi. Mina nazi ninodwa la. Mastand kunjani? Indlu yami ngishikini. Buka baguqile bayathandaza. Ngisizeni kanje. Nginitshelile ngilasami ngihamba la ukuthi into engiyidinga kunina imali yami. Abanye nabo basuka le emashanganeni bukani ubona ukuthi uphethe into enhle nje ngoba edlala ngento yengane. Nawe ngikuthembile ngithi umuntu uhlangana nalezi zinto nenza kanje. Kasi mastand lokho ukuthi imoto thina asiyona ewanti. Tyhini iyandixaka lento nami tyhini andibonakali njengomuntu. Sekukwenzeke konke lalela wena ngilalelani ngicela imali yami. Angizeli ukuzodlala nani ngicela imali yami. Hayibo, engani ngikhuluma nani? Ngithe ngidinga imali yami. Ngaphephethe unduse kanje ukasuyenzani? Tyhini ungiphathisa nge-counter attack. Yo, Counter attack yana nale. Anginaso isikhathi salento yenzayo. Ngithe ngifuna imali yami. Senginibekezelele kwanele. aphi amanzi? Akho amanzi ozowathola la ekhaya. Ukhokhe wakhokha. Ngidlale nini isikhathi eside manje. Mangibuya la nina. Ngifuna ukuthi ngifike imali yami sikhona. Uma ingekho imali yami nizokhomba umuzi unotshwala ngengidlale mina into engixoshe emgwaqeni. Uzokhonza yimini umsebenzi wakho. Hamba sathana. Phumela kwami. Ndifuna noma stand imali yakhe angayitholi. Angayifuni. Tutho ithini nale? Stand. Imali yakho ukuthi ufika nje.
Ufelungu. Ufelungu masithini manje. Ubani lowo? ndoda. Yitsho. Yi. Phazamisa nani? Mulinde wangantwana. Shin, ngena. Mukimbele nani? Shi. Kasuyenza ndoda watimba wedwa bo. Shi. Ajibonakali na. Yazi ku wrong ngene mfethu masifikela sekuvakashela njengobhuti wakho. Sihlalile nawe la endlini awufuna sekuvakashela. Into phazamisile madoda. Bendisajima. Ungahlala lapha ngahlala empahla nje. Nithi nawe. Angihlali ndoda embhedeni. Kuhlala umuntu wesifazana apha. Shi. Sizile ukuze eThekwini. Buka nje usungakanani manje. Kanti ubhitshile la ukushaya umfazi. Ndingumqaba igqabi levinika mna. Right. Ngibona nje bendijima la. Nathi phazamisa. Asike sikiyeke lokho. Intombi yentombi, unayo intombi yentombi. Angibona umanzi webantombi. Lana. Ungaka. Ngathi kuntombi kukhona kuzihlalele kanje. Nithatha ngantoni madoda? Uthi umbuzo ndoda. Unayo intombi noma unayo na? Naze nandithuka madoda. Ndithi nje ndiyindoda nje ebonakala emantombazaneni ukuthi ndibonakale nje ndithi ndizihambela ndibonakala ukuthi ndinentombi kodwa nandithuka madoda. Buka nje indlu yami enhle nje. Lokufika iqobokazana lentombi apha madoda. Tyeni. Uyakhotha phela uthi umnyaka ungapha. Noma uyikhiphe ngaweni. Ubheka kumastand. Usuwajola wena endeni wamastand. Ufaka amantombazane. Intombi yentombi yayibona la. Ndaze ndakuva zwindini. Unayo? Kasi nihlangene ngani nobabili manje. Bemungathi kanti sibuze yena kuphela wona usubuze wanjikela manje nihambe nawo kodwa. Phela umbuzo ndoda unayo intombi noma unayo na? Kuyini intombi phela amnayo intombi mina. Nifikile la nifuna umsebenzi kuphela. Tyeni. Bafondini. Singamlibali ukumbuza. Mabhlukhu anzima. Unayo intombi wena? Ndibusa wena. Ucabanga ukuthi igcokama elihle kanje njengoba lisuka le nto akwenza ngamaphumulo. Mina zinqwaba mbana zonke zayidilikela ziza la kumina. Tyeni ubuxoki. Uyabuqhuba ndoda. Sizihlalele kanje akukhona nesiselo ezimfundini kodwa ke uphi umlingani wethu? Anikwazi kuhambe ukuthi kuyotanga emayitanga. Andikaze ndimbone ephethe ucingo. Anifika ngangigalelekile asho njalo amaXhosa nisho njalo kakhulu. Athi amaXhosa anifika ngigalelekile nisho njalo kakhulu phaya. Hayi ke. Ngitshelele ngamadoda ngiphethe nangobhebi. Baby. Awushayisela ngalwele. Sekubone oja. Ngiphethe umntakamala. Awu. Ngimtshela ukuthi nginayo intombi mina. Nangu da. Tyeni. Awu. Dali wena. Awu. Ngikutshela. Wambona. Mina nazi ukuthi umuntu ohambile yothenga i-airtime store. Uphathele masigubhu ithi yokhamanzi angaphumanga. Awona bhuti. Umastand angawafuna mantoma ngasikhathi nomastand. Uzubhatisa nomastand asidombezi. Ishanganekele lapha ungazinaki ngiyalazi nomona. Hayi ngiyalibona. Ucabanga ukuthi ngigwenyelela wela ngalo. Mhlawumbe ngiyabona ayiwajwayela amantombazana afana nami. Abantu abahle baby. Yes, abantu abahle. Waze amazumba ali. Yeah. Asuka khona. Phela sibashiye kanje sike sithi ukuthi shwe igumbini la. Ketho. Thani ketho baby. Ketho. Awu madoda. Dlamini ngisoka lezathi amaphumulo ngasaqala. Hayi hlala phansi wena. Ngimtshelile bafana bami. Tyeni. Uyamtetemisa bhuti. Uyakhala. Asilo bhuti wenza ushaya ingane ngabantu. Wayishaya. Into sizoyithini le? Ibiza Jesu. Ugode vele iJesu igoda. Thikolo. Kubuhlungu. Hey. Ndisathola mina mfundini ndisampaka ndiphisiwe. Wayibulala. Bathi ngizokulandela kodwa uyafika la. Amule ngani nami lo. Nazi. Ndoda, utheni sisu sakho? Ndisenda namba mina.
ugqelwe namaqanda nale ntombi yakhe ifikile esidlamlilo sentombi nje imbi ngathi ngubhabhulu. Azihambe intombi yabantu ilambe yandoda. Asukudla kokho. Akukho nami nje ngame lapha emanzini mfondini. Ngilambe kanje. Eshemane. Uvela phi ke ngoku? Utheni? Thina sasuka le kamaphoyisa ukuthi sokwenzani la. Awuphinde uphenduke mntaka. Engathi abakubonanga wena nje. Ngathi abakubonanga wena. Antuzamele ngimtshele ngastende la nje usuyenza so. Umona lo. Mazitsha ngawashwanga. Kudla kokho kupheli. Ushile kanje wenzile mate. Ubitha intombi yakho kade mbawo. Uthini? Uthini? Anishongo. Ngithi uthini? Nizofani. Kama shule shanga. Mwana nimshayona bomb. Leli sondo lemoto lima. Ndifuna ukuyibulala le ngane. Ngiqanda nje. Kutheni ungamameli? Sokubulala baxolele. Hamba ngesigebengu sakho sentombazana athi bhamu. Hamba la sondo la gandaganda. Hamba la leli bomb leli. Wena shanga. Hamba. Imnyama ingathi yatsha nomkhukhu. Yo, ingakho isisidlamlilo kanje. Intombi kumbe ibhuzu le. Anibuzoli la.